Nonke emakhaya igama lami nginguSinothile. Wena ngeke usungangibiza ngenkosazana. Makuthi uyaqala ukufika le channel ngiyacela uklikhe lo button elibhalwe ukuthi subscribe ukuze ngaso sonke isikhathi mangiposta ama video uYouTube ezokutshela. Angifuni ukwenza le video ibe yinde kakhulu kodwa ngizothanda ukubonga kakhulu kubo bonke abantu abasubscribe kwi channel yami, abantu abangicomayo, abantu abangikhulisayo, abagxekayo kodwa bagxeka ngendlela efuna ukuthi mangikhule mangibe ngcono. Thank you so much for 15,000 subscribers. So niye ngayenza ipost la ku YouTube ngithi umuntu akangibuze noma yini afuna ukuyazi ngami ngizophendula. So kule video ngizophendula lo mbuzo. Ngizozama ukuthi ngiphendule ngisheshe because angifuni ukuthi ibe yinde kakhulu. Ngabe ngiyaphazama yini uma ngizibika kube nkosazane? Ngabe yaphazama impela. How old are you and when did you finish school? What course were you doing? Ngineminyaka ewu-25, ngiqede ngo-2016 ngenza i-degree yaka-pharmacy. Unayini usokwela uma ekhona usekhipha esigaki because mina ngingakhipha eziphindiwe uma esesikhiphile. Usokwela ngicela lapho usho ukuthi isoka. Cha ake ngiphendule nje ngithi akekho sakhiphile. Shuthi ke uma nawe unongaphezulu kwalokho ke kuthiwa oseshayile mangaphosisa kakayosu oseyosile udle icala kunjalo nje. Mina ngifisa ukwazi ukuthi ngiwapi maybe ngumkhaya wami nje and bese ngifisa ukwazi ukuthi yini ngingawawina ngamathikithi okuya emabhida ngoba futhi angazi ngizwe ukuthi khona owawina ngiyaphela labo. Okay sis, ngwasolundi ngwasefriday ngasho nje kanjalo ngoba isikole sangasekhaya siphakathi nendawo kwalamadolobha mangisuke ngihamba nje ngiyoyenza igrosa ngiyenza kuzo zombili indawo. Nkosi yami uyongixolela ngoba amathikithi ayemabili so kwafanele kuwina abantu ababili bakhona bawawina. Uma uhamba uye kuleyo video leyo uzofika ufunde ama comment khona uzobona ukuthi khona abantu engabaphendula futhi uma ukuthi ke waye emabhida bangibona mhlawumbe abanye beni workshop la ngafika khona ngamnikeza khona ukuthi ababewawini. Bona ntokazi ngabe uzothathiwe yini na? Cha ave ungichaza ama-lips akho axoxa indaba lo ngiyabonga mara awusa-reply kule video phephisa. Hawu sukani madoda wamuhle umhlaba sikaze ngiyofihlelwa ubani lapho. Cha inkosi impela umuhle nkosazane kwangathi inkanyezi yokusa esibhakabhakeni. Awu ngiyasibongela bakithi. Mina ngiyakuthanda wena nami ngikuthanda kakhulu. Utshela usibani ukuthi akubambisise ngoba ayi nathi siyakhala. Nkosi mara ungakwazi nawe ukusenzela ama-reaction video ezingoma zikaMaskandi. Ngiyabonga kakhulu for le comment because angazi ngicabanga into njengale ade siwenza ama-video la khona besenza ama-best songs womuntu othile but sawayekisa ukuthi abantu bavele beje sisichemile or izinto ezinjengalezo but ke uma ukuthi bakhona vele abawathandayo singaqhubeka siwenze ama-music video. Inkinga futhi enye ukuthi ama-DVD ubukhuni ukwathola kuMaskandi ngoba manje emapeleni angiwatholi nje into ngazi ukuthi fanele ngiye kuphi ngaphandle kokuthi ngiye kumuntu othile osuke wadayisa of which isikhathi esiningi akubona wonke ukwazi ukuthi uwathola. Uzalwa umabani intokazi enhle? Ngizalwa uMazondo umthiyane kaSikotshane owabhubhuzile njani kusho kanjalo. Awusho ngabe ushadile yini lol? Cha namanje ulokhu ungakayiphendula impendulo yami ngabe nginamanga mangathi ngiyawazi ukubuza ukuthi wawuthini. Cha inamba zakho nje qha ngifuna ukubuza ngalo msebenzi abe inamba ngikwazi ukunikeza kwamanje ngoba ngiyothi ngingifonele nonke but uma ukuthi kusuke kukhona into ofuna ukuyibuza mayelana no-YouTube noma mhlambe umculo ufuna ukuthi ngi-interviewe or ngikupromothele iy'ngoma zakho ngikwenza mahhala lokho ngikusakwi-process yokwenza leyo nto ungangisendela i-message ku-Facebook uSinothile Gabela, ku-Instagram @inkosazane. Siyabonga nathi inkosazane umuhlezwa awubakithi Nkosi yami. Ngiyayibongela kakhulu. Nkosazane yami ngikuthanda kamina nkosazane ne-channel Boss. Cha yazi angisazi uthando olungakangani nami ngiyakuthanda bakithi. What do you do in life besides YouTube? Ngusokhemisi. I'm a pharmacist basho njalo ngesilungu. So Monday to Friday nginomsebenzi engiyakuwona 7 to 4 yingakho-ke kwesikhathi ama-video ami eregileyo ngoba ngisuke emsebenzini ngikhathele or kwesinye isikhathi mhlambe nje isikhathi singabibikho into nje ithi ayibe njalo but ke ya ngusokhemisi. Perfect siswami angazi mhlawumbe uyangincoma ngiyabona
Unjani wentombi Ayanda Lona from Seychelles Island. Ngingawubuza owami ngasese mhla. Wow. Mina nje uyangichaza ntokazi ngiyabonga. Enkosazane inyevo into engayithokozela ukuthi mangivuka imihla ngibona wena umama eceleni kwami angazi wena kwehla kanjani lokho lol. Umuhle ntombi ngicela ungiphe ithuba awema ngibeka amabili chashe ngisamile emjolweni kazakwethu kodwa mhlazane ke ngayeke ukuphumula ngoba sengitshela ukuthi abantu sebengaqhabi bengamagama kodwa manje cha ngisamile angakabheki indawo. Nangu okasiya umbuzo ngokwakho bani noma ke umculi kaMaskandi ongambiza ngenkosi kaMaskandi kubo bonke labaculo baziyo kule ndima. Please be straight and forward ungabali izinto eningi. I just wanna know igama kuphela. Akekho umuntu engambiza ngenkosi kaMaskandi. Straight forward bonke bacula kahle. If we meet again, what would you say? What would you do? Wow, this one is very tricky. What would I say? I'll say let's go watch a movie. You know, I'm trying to weak but I can't. Tombi umbuzo uthi uyenza kanjani imali ku YouTube? Siyayithola imali ku YouTube noma ingekho kunkulu kangako kodwa ngoba into nje oyenza from into oyithandayo. Siyithola ngokuthi masuka senza ama video khona ama adverts adlalayo la. If umuntu esuke ibuka lo advert YouTube uka asiphe imadlana encane asuke ikhokhwe ilabo bantu. So uma ukuthi ufuna ukungisupporta nami ngiyacela ukuze guest ubuke noma iadvert A1 esuke idlala. Lenkosazane imuphi umculi kaMaskandi wakwenza awuthokozela umculi kaMaskandi? Thanks in advance. Umuhle futhi ngiyabonga kakhulu. Umculi kaMaskandi ngangimthanda namanje futhi ngisamthanda kwakumgqumeni. Ngangisamncane kakhulu kodwa ngendlela ngangimthanda ngothando la ka love. Manje nje ngisamthanda futhi uyayenda umthandayo. Kulabo abanye nje ngibathanda ngokulingana kodwa nje ubambo lwami emampeleni bakugqumeni. Umbuzo wami nje munye nje kaze uqome kwaba lola ngiqome ndawo bese usutha imbuzo eyodwa nje emampeleni nonke kufuna ukumbuza ukuthi bese ngiqomile ngizathe kuphi angithathiwe uyababa kodwa ngiyabonga. Wasi umunye uthi hi usuka kuphi ekhaya ngisuka Lundi eFryhead esigodini sase fanele ngisho yini noma kusefa lapho kusefa yini ngiyasabukusho ziyadela izindaba zangakini ntokazi lapho inhleni intaba yangasekhaya ihlaza ithe cwe inhle ilula ngisho indaba zasokhahlamba mangokuthi uyazazi eJackensburg. How are you related to those two girls you always read? Wow, this one makes me really laugh. Those two girls osisilabenike mabone kuma videos wami osisibami labo osisibami igazi lami. Kuqala yimina engimdala kulandelwe ufanele ugcine uvunyiswa. So singaba ndawonye kanti asifanini. Awungiphendule la ku comment section. How old are you? Ngabe ukhona omunye umsebenzi ngaphandle kwe-YouTuber? Bese nguphendulile futhi lona ngineminyaka u25 yes nginawo umsebenzi omunye ngobusiso uNkulunkulu ngibonga kakhulu ngawo ngi-pharmacist by profession so chemist. So yeah, nothing much, my everyday crush, just that you are so beautiful and kind. Wish all you the best in your life. I love you so much. Oh, thank you so much guys, thank you so much. That's like really nice. And then now Instagram kuna many more questions futhi abawabuzile. We need to have lunch some girls and day. Girl, we don't even need lunch, we need a whole trip together. And then what would you tell someone who wants to start a YouTube channel but is afraid and doesn't have adequate equipment? But just go on if unayo into ofuna ukuyenza, you have an ideas, please start your YouTube channel. I started my channel ngisebenzisa iphone kwakuyi-Samsung Grand Neo, ngisebenzisa ama-side lamp lamba amancane la abaseceleni kwembhede. So please start, ungalindi equipment. Are you planning on having kids? Oh my goodness, anytime soon? What has been your biggest, oh my goodness, kids? I'm very busy to have kids, you guys, but I don't know, but I'm very busy to have kids. And my biggest achievement has been this YouTube. I really never thought I could be this big. I'd not say big, but big for me, because I went from having 50 subscribers and people not watching anything to having 15,000 subscribers and million of views, which is really big. I'm grateful for it.
I don't want to ask, I just want to show what's going on. This guy has a girlfriend, you guys. But anyways, so please leave your girlfriend with me. Where do you get time to travel this much? Is it weekends to weekend? Because I have umsebenzi or full time, so that means Monday to Friday, 7 to 4. I usually take leave, like I'll take leave on Friday or I'll take leave Thursday and Friday, should 2 days leave, then I'll be able to travel, which is really a big issue because, well, some men just don't like people to take leave. It's like, why are you always taking leave? Why are you always going? Blah blah blah. But I take it anyways because, wow, we need to relax. Are you in a relationship? No, I am not in a relationship. Oh my goodness, I got this question. Like, my question was, no, heartbreak is so much, I can't deal with it. But anyways, this is the end of the video. I hope you guys really do enjoy it. If kuyangithandile usungangitshela ke la comment section ukuthi ngiphendule ngendlela yini. Kanti uma ukuthi mhlawumbe wabonanga lama post ngithambisi ngibuze imibuzo, usungashiya wakho umbuzo la comment section ngiphendula. Mina ngiyinkosi azani ngithi nje ngiyanithanda.